usuyinkosi? Ya mfana, sengawuthatha lobu bukhosi lobu. Sekubukhosi bakaduma njengamanje. Sekusebenza khona khona la ekhaya. Ungibona nje nala ekhaya ngibize intombi ukuthi zizosina la ekhaya, kuzoba khona umcimbi ozoba khona la ekhaya. Manje baba, wasithola kanjani isikhundla sokuba yinkosi? Ya wena vuma. Uma manje lo useqhamuka. Bayede. Bayede. Yo. Asebukhosini. Ndaba ezinhle. Bengiseze isithembiso sethu. Ah, awume kancane. Ngisakhuluma nanansi khona. Ya mfana wami Mkhize. Nkosi. Ya kunjani? Hayi kuyaphileka. Ya. Oh mfana Mkhize, ngisacela ungenzela njena ukuthi ungilethele lokhu kuyayisakhulume ngakho ngale yaminyaka leya. Oh hayi, ayikho inkinga Nkosi. Ya nawe uyakwazi ungitshele nabafana bagcwabe. Hayi akuhluphi. Ya. Ndaba ezethu, akuyalunga into yami. Okanye indaba iyaphuma phela. Manje baba, ngabe ubaba uNguzunga ukhuluma ngayiphi impahla yakhe le athi uyayifuna? Hayi wena mfana wami. Lezi zinto lezi esikhulumayo njengamanje ayihlangene nawe, izinto zabantu abadala. Ngizokutshela uma ukuthi khona esekuhlangene nawe. Cha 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 Mantsolo. Anginikeze into yami, ngingaze kufike ekutheni ukuthi kuphambana imibono mina nawe, ukuze ngizosheshe ngihambe kwakho. Hayi, linda kancane, imibono ngeke izikwazi ukuthi iphambane. Oh hey, asazi. Ndaba ezinhle. Ah, nawe sekuqhamuka nabafanyana sebazobe sonke sesikhuluma ngani mina nawe. Cha, awunginikeze imali yakho ngihambe. Hayi, uzunga uzoyithola imali yakho enganingi. Cha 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 ndaba ezinhle. Nabo bakubeze wena, ake ngithathe into yami ngihambe. Ake sibalalele ukuthi beze ngani. Ndaba ezinhle. Ndaba ezinhle. Dunga. Ngikhala ngani bafana? Ndaba ezinhle. Silethe inhlawulo yakho ndaba ezinhle. Hayi ningangena nihlale la phansi. Mfana, awuthathe leya mbuzi uyibophele lapha. Hayi bo. Ndaba ezethu. Bashona le nkomfasini. Kwenze njani ngalo? Nguzungu, njengoba bese ngishilo ukuthi asithi ukulinda kancane noma sithi ukubekezela kancane, ulinde nje impela njengoba njengamanje sizokhuluma nanazi insizwa, udaba olubaleke kakhulu. Ha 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 ha. Nayi ingulube inonela. Ngathi kuzokonakala namhlanje. Hayi ngilindile indaba ezethu. Ndaba ezitha. Ndaba ezitha. Ngenani madoda. Bafana, ingazi iziqala indaba. Nangu umbulali wabulala obaba bethu. Hayi bo baba. Baba. Ngiyakwazi. Nofakazi bonke balokho. Ayizodwa le rice. Uthini lo mfana? Ngiyayizwa le nto, ithathela vele yena. Shunqisa. Uyangizwisa? Ngiyakuzwisa baba. Wendoda, usazomela uchaze. Hayi akachazi. Ashuta asindawo ke manje la. Hanjwa ke siyakhempa ke la. Eh, eh, eh bafana. Wendoda. Awusichazele. Cha ichaze nje nayo inkosi. Oh, obaba benu mina. Hayi. Angikaze ngize ngibabulale. Habe. Hey. Hey. Kwenzakala kanjani? Nanikuphi nobabili? Kwenzakala kanjani? Hayi. Yabona khona khona namanje nje. Nani bafana bakagcwabe nani bafana bamkhize. Sekukweyisa khona khona lokhu manje senikhiphe ibhamu ngikhiphela inkosi ibhamu. Usazo usanomndaba nalokho wena thina sifuna iqiniso la sifuna indaba zebhamu la. Hayi, ungibhixa ngobe nje inyama ngingayidlanga. Kodwa yosini. Ayinuki ngosi wami. Ayikaze yanuki ngosi wami Cha phela baba ngeke ukwazi ukukhuluma nobaba lento engikhuluma ngayo ngayo manje. Wena uba. Mana ubani nje uqhamukaphi? Angikwazi. Mina ngovuma mina indodana yanangu. Awu. Ubaba uDuma. Engazi yakhe ngempela wabe namanga kanje. Hayi. Uthi baba wakho mayasho. Sazoba. Hey, kungaze kushaya isikhathi sokugoduka. Doda akekho uhambayo la nina ngosijwayela amasiko. Hayi akekho. Isiqiniso sifuna njengoba linjalo futhi. Hayi ngeke kumdude. Hey, ngitegeleni ibhadlule yonke. Bhadluluka, bhadluluka, bhadluluka. Phela indaba ezinhle lo ngangikhula naye mina ayikho into engingayazi. Kuya phambili kuya emuva kuyamazi. Yonke into ayikho. Njengoba ehlelana nje uhleli ngamagazi abantu. Obaba benu. Wasibanga lesikhundla wasibanga lesikhundla sigcine sifinile. Yena indaba ezitha wena. Uye wabadubula. Ya lokho ngikushoyo ngiyakusho. Ya baba manje ufakazi balokhu ubani? Eh umuntu onofakazi bonke iyona induna yakhe. Awu, induna. Kumele itholakale ke induna. Ya ubukhosi. Hayi kube manje. Kube. Baba baba sibhamu. Uhlobene nebhejane. Nabandawonye. Nabandawonye. Sengicela indlela ndaba ezinto. Ngasho ukuthi kuzokonakala. Imali yami ngisayidinga. Abafana khaya. Induna iyatholakala. Siyakhemba. Induna sayithola namhlanje. Induna. Yana-ke madoda, hhayi ayivele ichithwe lamanzi lawa ngoba sesihlale kwaze kwasa njengamanje nalo muntu lo ebesho lokhu akakushilo akasabuyi naye. Ngizwe mina lento eshoyo, ngizwe ngempela. Khomudu ohambayo la uze kufika induna yakho. Sikhathele wena. Hawu. Ya bafoqinisile akho muntu wami. Hayi impela, khambe. Yabo la sazoshula futhi ngiyibulala. Ngasakusasa. Le Ngasiqalisa. asibeki. Wena sami, kade ngakubona uthola isidingo. Awukho la. Cha madoda ade ngithole ngilibuka la. Kusemzini kababa nibhizi ngikubana nobaba ngebhamu madoda. Ngizilungu nizokwenza kanje. Hayi. Wena uba. Wena wena sikwazi Wena uba. sikwazi wena. Ngwazi. Wena thula kanjalo nje umuntu osebhokisini. Asihlangani. Nangu umuntu esesodila naye. Wena usitshela iqiniso. Yini vele wamkhulumela nje ngoba uyazi obethule kanje. Uyazi. Nje lakutshela lonke iqiniso uzokutshela. Wena nje kumele ngabe nje awugugu ukuthi nje kuba khona nje la wena. Sengilambile. Oh. Mina ngoba wena nje manje uthula amagugu nje manje. Awubulala ubaba wena isende la ngizala. Mina ngoba nje manje uthula amagugu nje manje. Uyanginyanyisa ukuthi inkosi inkosi. Khona inkosi wazi ukubulala abantu. Uyanginyanyisa wena. Aha man. Yini nezinja? Noloku ukokotha ubaba la. Yazi lo mfana ubuhlaza, ubuhlaza ngempela lo mfana, yazi ubuhlaza. Yazi ubuhlaza lo mfana. Hayi ubuhlaza wena mfana. Kuthi usemzini wanyihlo la thina sihlangana nalokho. Ubuhlaza wena mfana. Cwe, cwe. Ewe bhuti, uhamba nale ndunyana yakho. Oh naba naba naba. Awuchazeke kuzoshubayo manje. Wena. Sikuhlonele namhlanje. Yakhala namhlanje. Yakhala namhlanje. Ayasesaba amagwala. Azokhomba umuzi onotshwala. Azokhomba umuzi onotshwala. Hey. Mehlo madala isifikile le nduna yakho. Hey, Angibingelele ngisho nokubingelela. Lo ngijwayele. Awuqoka nokuguqa ungehliselwa ngiqede isithunzi. Imali yami ayikho kuyimali. Ngcono wena uthini mina ngoba uhlale ngiqoqisa iy'mbuzi la enganginiki imali yami. Oh, he. Deserve esinye isinqumo lo. Akaphume la. Siyavumelana nawe. Sivumelana nawe nje ngalapha. Akaphume. Wena phuma. Ngithi akaphume. Akho kuphuma la. Lo uyafa namhlanje. Vela kahle iqiniso. Nikhona thina manje akaphume. Akafi. Uyafa. Awu. Sokhathana. Uyafa. Ngeke akafi. Hayibo, amapopini Hey bhuti. Hey bhuti. madoda amapopini wakhipheleni. Hey, bhuti omdala kushubile la. Wena uzokuchazela ubullet ukuthi kwenzakalani. Bullet. Baba. Sesifika la sithi ngoba usithume ukuthi asilethe iy'mbuzi. Wafike sayibeka imbuzi la. Nangu umfundisi wavele wabhadluluka wathi inkosi le iyona eyabulala ubaba wethu nobaba abafana bakagcwaba. Uyezwa? Phezu kwalokho sathi nasahambile la uyabo. Wase-ke ke sethi-ke lo bafo lona akubizwe induna. Yalanda induna nathi. Nayo isho same story. Wena bamele wenze njani? Inkosi Wabulala ubaba. Ngiyakutshela inkosi iyakuphika konke ke lokho. Yabo. Akekho ongazi ukuthi inkosi lena ikhule nale nduna. Njengoba induna ifaka futhi iqiniso lena. Into eyenzakalayo eyenza ukuthi laba bekhipha iqiniso inkosi ayisakhokhi. Shuthi isigebengu vele. Shuthi phela nabo laba abade bethula iy'gebengu. Hayi, shuthi vele nabayigebengu. Hayi kodwa singakwazi ukwenza umnyakazo, ubufakazi asinabo. Hayi ke. Nangu Akho mnyakazo, umqondisi. akho fakazi soze sibuthole la sebeshilo. Uyahamba lo. Akodwa bhuti. Cha, bhuti omdala, asidinge ubufakazi nje thina la. Le nkosi kumele icwande. Le. Ngoba okuyase futhi ukuthi obaba bethu bahlobene. Ubukhosi obethu. Ya ubethu ubukhosi. Njengoba ubona nje ihleli lapha. Ihleli ngokungemthetho. Ubukhosi obethu namanje ngisasho obethu. Abe. Oh, ima. Nithobeni kanjani ubukhosi? Ngoba phela ubaba wayemdala. Nayi nenkosi yazi. Hey, usanesibindi sokumbiza ngenkosi. Abachazi laba. Akuyona Hey, inkosi we le madoda. maligaju. Hey, akukho bukhosi beni la. Ubukhosi obethu kaDuma. Hayi, Ubukhosi bakaMakhotha ubukhosi. Uyahlanya. Konke kuyokwenzeka sengifile, kuma sengifile futhi. Nangu umfana wami uyena ozothatha ubukhosi. Njengoba bese ngishilo ke madoda. Ayikho lo. Wena Daba. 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 Ondaba. Ondaba baphi labo? silethela lonke. Hayi, bazosibulala la manje. Lethela wonke Lethela amafera. ondaba. Masinganqunywa madoda, le Hayi, nkosi ayithembekile. Hayi bo, Singanqunywa madoda. Hayi bo. Hey. Hayi bo. Hayi. Hayibo. Wena ntaba. Wena ntaba. Baba, ubuyile. Hayi bo. Akasasiboni. Hayi, akasasiboni. Soslice. Ungalingi nje cha lo. Cha umagadi wena. Umagadi wena. Hawu, soslice. Bafana bakagcwabe la. Ha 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 ha. Abusiyenzeni-ke le nkosi yakho. Awe ma, awe Soslice. Asazosichazele kahle. Hayi. Oh, ngiqonda ungitshela ukuthi angibonanga. Lo wabulala ubetshana nesibhamu. Obaba bethu. Waqeda ukubulala ingane. Ngoba efuna ukubulala ubukhosi. Useqale ngayo ingane le, usefuna ukubulala mina. Ake nigile naye kubona ukuthi nenza njani. Lana wena mani, hey wena, hey, hlala phansi mani. No, asimenze nje. Khumula yonke lento mani. Vuma. Vuma. Khumbuleni yonke lento le. Kusemasimba. Guqa, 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 guqa. Ucwaba. Mkhize, Khabazela. Angikaze ngibabulale obaba benu. Angikwazi lokho. Angikwazi lokho. Hey, hey. Akekho uvumeleke ukuqoka lo mqhele lona kungaka ilungisi yonke le. Yini into esiyilungisa la? Hey. Hey. Kodwa Ungazojwayela kabi. Khosi. Hey, ukhosi ubaba.